Isambulo isahluko samashumi amabili nambili. Wayesengikhombisa umfula wamanzi okuphila, ucwebezela njengekristalu, uvele esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu. Phakathi kwesitaladi sawo nomfula, emacaleni omabili kukhona umuthi wokuphila, uthela izithelo eziyishumi-nambili. Uthela izithelo zawo izinyanga ngezinyanga, namaqabunga omuthi angawokuphulukisa izizwe. Akusayi kuba khona nokukodwa ukuqalekisa. Isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu siyakuba kuwo, nezinceku zakhe ziyakumkhonza, zibone ubuso bakhe, negama lakhe liyakuba semabunzini azo. Ubusuku abusayi kuba khona, abadingi ukukhanya kwesibane nokukhanya kwelanga, ngoba iNkosi uNkulunkulu iyakubakhanyisela, bayakubusa phakade naphakade. Yayisithi kimi, lawo mazwi athembekile, aqinisile, neNkosi uNkulunkulu wemimoya yabaprofethi iyithumile ingelosi yayo ukuzikhombisa izinceku zayo okuzakwenzeka masinyane. Bheka ngiyeza masinyane, ubusisiwe ogcina lamazwi esiprofetho sale ncwadi. Mina Johane nginguye owezwa nowabona lezi zinto. Kuthe sengizwile, sengibonile, ngawa phansi ukuba ngikhuleke phambi kwezinyawo zengelosi engikhombisile lezi zinto. Yayisithi kimi, Musa, ngiyinceku kanye nawe, nabazalwane bakho abaprofethi nabagcina amazwi ale ncwadi. Khuleka kuNkulunkulu. Yathi kimi, ungavali ngophawu amazwi esiprofetho sale ncwadi, ngokuba isikhathi siseduze. Ongalungile makenze njalo kungalungile, nongcolileyo makazingcolise njalo. Kepha olungileyo makenze njalo ukulunga, nongcwele makazingcolise njalo. Bheka ngiyeza masinyane, nomvuzo wami unami ukumnika yilowo nalowo njengokomsebenzi wakhe. Ngingu-Alfa no-Omega, owokuqala nowokuphela, isiqalo nesigcino. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo, ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. Ngaphandle kukhona izinja, nabathakathi, nezifebe, nababulali, nabakhonza izithombe, nabo bonke abathanda nabenza amanga. Mina Jesu ngithumile ingelosi yami ukufakaza kini lezi zinto emabandleni. Ngiyimpande nenzalo kaDavide, inkanyezi yokusa ecwebezelayo. Umoya nomlobokazi bathi, woza, nozwayo makathi, woza, nowomileyo makeze, othandayo makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofetho sale ncwadi, uma ekhona owenezela kulokhu, uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupho ezilotshiwe kule ncwadi. Futhi uma ekhona osusa utho kuwo amazwi encwadi yalesi siprofetho, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini ongcwele nakulokhu okulotshiwe kule ncwadi. Ofakaza ngalezi zinto uthi, yebo, ngiyeza masinyane. Amen. Woza Nkosi uJesu. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nani nonke. Amen.